Uma ufuna ukubona ukuthi into ekuwe ingakanani, ikale ngama storms ohlangana nawo. If ama storms emakhulu, kusho ukuthi inkulu into oyiphethe. Uma bewela, yilapho kwavuka khona isiphepho. Oh mighty God, I will preach about that because ngiyayizwa ilanga phakathi. La kwavuka khona isiphepho, ngoba umkhumbi onoJesu sometimes uneziphepho ezingangalo ohleli ngaphakathi kuwo. Hallelujah. Uma ufuna ukubona ukuthi into ekuwe ingakanani, ikale ngama storms ohlangana nawo. If ama storms emakhulu, kusho ukuthi inkulu into oyiphethe. Oh Jesus. Oh hallelujah. Jesus. Hallelujah. Futhi ngiyezwa engathi khona engikhuluma naye manje, engathi khona engikhuluma naye, because the storms, the devil is not a fool. He cannot bring that a little storm whether you are big in the inside. So lithi ke iBhayibheli, kwathi uma sivuka lesi storm, savuka before, ngenxa yokuthi uJesu wayelele. Kukhona ezinye izinto, bazalwane, ngeke uJesu avuke nestorm sivuke. Oh Jesus. Uma kuvuka istorm, ubokwazi ukuthi kukhona olele. Oh Jesus. Akukho ayivi ibhlungu into yokulalelwa uJesu emkhunjini wakho, abe khona emkhunjini wakho kodwa lale. Anisekhona, bazalwane? Hallelujah. Ngifuna nazi ukuthi kukhona umehluko phakathi kwestorm, kukhona umehluko phakathi kwestorm nezilingo. Izilingo as a promotion, kodwa istorm esokubulala. Jesus. Oya, nisekhona, bazalwane? Ngamanye amagama, mawulingwa unqobe ilingo, unqobe ilingo, ubakwazi there is a promotion ahead of you. Kodwa uma kuvuka istorm, uSathane usuke engasahleki, usuke efuna ukukubulala. Ilapho kuJesu walala, istorm siphezulu. Oh Jesus. Enye izinto that we must learn as the children of God, to have peace in the midst of the storm. Oh Jesus. Ungalahlekelwa ipeace yakho ngenxa ukuthi udlula kuma storms. Azithi zikhona iphepho, utholakala uhlabele ngamiso nesibi ngezayeko sini.